Lapha emhlabeni khona abantu abazihluphekisayo futhi khona abantu abaziyo ukuthi bahlupheka nje yini. Yabona ungakwazi ukulungisa inhliziyo yakho, lokho kukodwa kuyakwenza ugcine uhlupheka ngenhliziyo. Abanye bahlushekiswa izenzo zabo zayizolo. Yabona engikhulume nje njengokuqonywa, waziwe wenza uyaqonywa. Usukumema ukuhlupheka. Yabona mawuqonyiwe wazala izingane eziwu-15, wawusungaganwa yilabantu abakuzala lezi izingane, waganwa omunye yohlupheka uzube ngaka. Sekufanele wondle izingane ngenkantolo. Ngikubeka eceleni konke lokho. Khona umuntu wesilisa, ngoba ngeke ngithi indoda ihlukile ngezenzo kunomuntu wesilisa. Ayikho indoda ehamba izala nje iyatshala yona ihlakule. Ayikho indoda enjalo. Yabona mawuhambe uqonywa, uyone lengane uyishiye kanjalo, uyone lengane uyishiye kanjalo, bese uyoganwa yenye. Yabona intombi inamagama akhulunyiwe phezukwayo. Ngamhlaza niyenzela umhlonyana, baye bakhuluma amagama ukuthi lo sibheka umuntu ozomganisa, umuntu oyokathinte la angalungelwa yilutho, oyothinta ngaphandle kwethu. Uthola ukuthi wena uhlelwe yilawo magama phezu kwakho, wona ingane yabantu wawusuyishiya kanjalo. Uganwe eyalapha kaMkhize ushiye leya kaSibiya. Athi umama walapha kaSibiya, ho, uganiwe ingane kaMkhize washiya le yami, ayidlakaza wayishiya kanjalo. Wathi ngiyoke ngibone ukuthi kuyolungana. Bese awusabathola abantwana. Ushade kahle walobola kahle. Uyihamba inyanga uyiqede, kanti ubulawa amagama alezi izingane bafethe nidlula kuzona nishiye, nithiwe namasoka. Yabona njoba kunezifungo phezu kwalezi izingane, intombi kuyona into okudlala igolide emzini wakho bokwayo. Wathi yabona mangabe udlale ngengane yomuntu, kuvuka ngisho ithongo lakhona lihlangane lithi niyambona lo mfana wenzani. Bahambe beyokweleka kini bakhulume ngale la ungaboni khona. Kuthiwe niyambona lo mfana wenu wenzani. Bathi thina kayikho into enhle ezohlala azoyithola lo mfana wenu. Lungisa inhliziyo yakho, lungisa ingqondo yakho ikulawule. Mawuyilungisile lezi zinto ungayilaleli inhliziyo yakho noma isikulahla. Nengqondo yakho ayisebenze, uyiqonde izinto ozenzayo ukuthi zikuyisa gcineni. Ungenzi into ngoba mina uthi ngoba uSibuya uyayenza noThemba uyayenza hayi nami ngiyayenza. Iqonde into oyenzayo ukuthi inhle noma yini. Emva kwesikhathi izokulethelana. Ngelinye ilanga kwake kwafika omama bane uShembe wesibili, bekhala ngesifo esisodwa sokungabathola abantwana. Wayesethi-ke kulungile bantabami, anoqoqana njalo ntambama nihambe niyothandaza lapha ngasendlini yesitsha. Labo mama ngempela bakwenza lokho, bakwenza. Ithi inkosi-ke ngelinye ilanga ngabona kufika uBhombela ephethe iqoma eyisilinganisa ukuthi leli abantu besimame baye baphathe ukudla ngalo, bephathele abayeni balo. Ithi wayesethi uBhombela-ke naba labantwana okade ubacelela lamakhosikazi banikeze. Ithi inkosi ngabeke sengibabiza beza labo mama, ithi ngase ngiyithatha ingane yokuqala ngamnikeza. Ithi athi mayifika lengane kuyena
yayisichama, wayeseyithatha ijikijela laphaya. Lokhu kuyangichamela, wayesethunta ingubo yakhe enhle. Uzofuna into kuShembe kanti inhliziyo yayo kawunayo. Ufuna ukuba iNazaretha kanti inhliziyo yokuba iNazaretha awunayo. Uthanda ukuba iNazaretha kanti uthando lokuba iNazaretha awunalo. Uzothula inhliziyo yakhe ibiseZayoni, ibisewesile. Wayesethi uBhombela thatha isibili unikeze omunye. Uthi ngayithatha yayisifika ivela imkakela. Awu uthi wayithathwa ijikijela lapha athi awu lengane ikakela ingane yami, ingubo yami enhle kangaka ngithengele umyeni wami. Ithi ngabe sengidideka ukuthi hayibo labantu kanti banjani? Bafuna ingane kanti inhliziyo yabantwana banayo. Wathi uBhombela thatha ingane unikeze omunye wesithathu. Ithi ngayithatha ngamnikeza lo wesithathu. Ithi wayibuka wathi kubi lokho wayijikijela lapha. Ithi inkosi ngabe sengidideka ukuthi hawu kanti labantu engibathandazisayo banjani? Abanayo inhliziyo yabantwana. Ithi ngathi ngibona kwaqhamuka amadoda abo base bethi kumadoda abo buka nje ubaba usinikeza izingane, mina enginike yona yimbi, uthi omunye mina nginike yona iyangichamela, uthi mina nginike yona iyangikakela, ibuye ngcolisa ingubo enhle kangaka ongithengele yona myeni wami. Uthi base bethatha amadoda abo bese bewagona. Ithi ngase ngibona tho labantu abanayo inhliziyo yabantwana. Bathanda amadoda abo ngaphezulu kwabantwana. Ithi ke abanye umuntu uyayifuna into kanti inhliziyo yento anayo. Ithi uyahlala umntwana achitheke ngoba inhliziyo yakhe awunayo wena. Omunye umzali afe ngalelo langa ngoba vele inhliziyo yakhe awunayo wena. Uthi wayesethi uBhombela nika nalo wesineke umntwana. Ithi ngamthatha ngamnikeza lo wesine umntwana. Uthi wafika wamchamela. Wakaka waphumela eminyango wamsula wabuya nawo wahlala naye wamgona wakhala wamthulisa. Wathi uBhombela nangoku umuntu onenhliziyo yomntwana. Baze bashona laba bengenabo abantwana bemiscarriage njengoba nithi ukumiscarriage namhlanje. Uyabona ukuthi khona izinto esingazitholi ngoba asinayo inhliziyo yazo. Sinayo inhliziyo yokuba amaNazaretha. Khona into ekiwele ezandleni ezirong nje. Umuntu abe nemali kodwa le mali into ayenzayo ngayo udume ukuthi uthatha abafana basendaweni nje baphuzisa namantombazana. Leyo mali iwele ezandleni ezirong. Le nhlanhla ke ewele kuthina yobuNazaretha thina sinazo nezandla zokuyiphatha. Noma silingisa lamakhosikazi athi nikezwe into enhle isipho esihle. Athanda wona kunokuthanda lento ayinikezwayo. Ayifuna kodwa lento kodwa angakwazi ukuyiphatha. Thina siyalifuna izulu kodwa sikwazi ukulisebenzela. Siyakuthanda ukungena ezulwini kodwa ukwenza izinto ezizoholela ukuthi singene ezulwini asikufuni. uNazaretha aphathwa kahle ufana neqanda. Ake silingiseke bangcwele lo mama wesine eyathi ingane noma isimkakela waphuma wayisula wabuya wayigona, yakhala wayithulisa, yamchamela wayishintsha waphinde wahlala naye ngoba ekugcineni lengane izoqala ihlupha kanje kodwa ekugcineni iyohamba ibinto enhle. Ake sikuthande nathi lo buNazaretha bethu obuhle kangaka uNkulunkulu asiphe bona. Singabi amaNazaretha ngomlomo kodwa izenzo ziphika ngoba umhlaba uyasibuka wathi uShembe ubeka amaphoyisa. Kusho bona kuqala bethi hawu thina sazi uShembe thi bingenziwa lento kaShembe. Yabona siyagaxela manje.
Ake silingiseni-ke lo mama wokugcina owaba nenhliziyo. Ngiyabonga.